Umhlobo
Ngixolele-ke ngomkhuhlane kodwa-ke ngiyethemba ukuthi izongisiza uzodlula masinyane. Angazi noma ngiyezwakala yini. Ngibingelele umama, ngibingelele usisi, ngibingelele abancane egameni elihle leNkosi uJesu Kristu nomshayi wethu wogubhu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu ukuthi namhlanje sigcine sihlangene. Kade ngangilindile ngifisa ukuthi sihlangane, kodwa kube namadibeki engingawaqondi ukuthi enziwa yini. Kodwa-ke namhlanje sengiyawaqonda. Hhayi, ngiyawazi ukuthi enziwa yini. Bengingawazi ekuqaleni, bengididela impela ukuthi kwenziwa yini. Mamngwane ngicabanga nayo kodwa udideka ukuthi yini kodwa-ke
mhlawumbe uzokuthola lokho namhlanje ngazi ukuthi indaba kube nama-delay. Ngikholwa ukuthi inkosi iyona uqobo evumile ukuthi makube nalama-delay ngezizathu ezithize. Elithi iBhayibheli konke kusebenzelana kube kuhle kulabo ababeziwe ngecebo likaJehova. Ngiyajabula kakhulu, ngiyathobeka ukuthi ngibe phakathi kwenu. Kuyacaca ukuthi sengizoba ingxenye le branch yaseGalfontein eMidrand noma eThembisa. Mangwane ngeviki elizayo ngizocela ukuthi ngizilungise izihlalo zibini ngala, ngoba kungenzeka ngeviki elizayo sibe baningana kunalokho. Abantu engibalindele plus minus 5 extra kunalabo esibabona namhlanje. Ayike siyambonga kakhulu uNkulunkulu noxolela ke njengoba singishilo nginomkhuhlane. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi uzongisiza. Njengoba ngikhohlela nje ngizocela ke sivule izwi namhlanje encwadini yokugcina isambulo isahluko sesithathu, chapter 3, Revelations chapter 3, from verses 7 to 13. Sizofunda amavesi kusukela verse number 7 siye ku verse number 13. Kusho ukuthi indaba nje ekhuluma ngebandla elilodwa la. Elilodwa la namabandla awu7 ekhulunywa ngawo. Sizobheka ke le ndaba yalo leli bandla. Indaba esizokhuluma ngayo nje namhlanje ihora lokulingwa. Lokho ke sizobheka namhlanje. Ubona wonke lamavesi esizofunda indaba esizogxila kuyona ihora lokulingwa. Elithi iBhayibheli liyakufikela wonke umuntu. Ngizofunda bese ngicele umama Ngwane asikhulekele izwi. Verse 7. Nakuyo ingelosi yebandla lasePhiladelphia loba ukuthi nakho akushoyo ongcwele oqinisileyo onesifuthelo sikaDavide ovula kungavuli umuntu novalayo kungavuli umuntu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, bheka ngimile phambi kwakho umnyango ovuliwe ongenakuvalwa muntu, ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami awuliphikanga igama lami. Bheka ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesibo kepha beqamba amanga. Bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile. 10. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami, nami ke ngiyakukulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Ngiyeza masinyane bambisisa lokho onakho ukuze kungabikho umuntu okwamuka umqhele wakho. Onqobayo ngiyakumenza abe insika ethempelini likaNkulunkulu wami, futhi akasoze aphuma khona. Ngiyakuloba negama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe, negama lomuzi kaNkulunkulu wami, iJerusalema elisha elehla ezulwini kuNkulunkulu wami, negama lami elisha. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu umkhulu nakalomzuzu Nkosi siphambi kobuso bakho singabazwana bakho. Baba wethu uNkulunkulu nalizwi lakho Nkosi yamakhosi lifundwa kuleli lawo sifundise ngalo.
Baba wethu namandla wonke, ngoba uNkulunkulu ongcwele sona thina sadalwa yilo Baba wethu namandla wonke, singumsebenzi wezwi lakho uNkulunkulu ongcwele, elithi lona Nkosi akukho nokunye okudaliweyo Nkosi, lona lingekho Baba wethu olungileyo. Sisize Nkosi ukuthi silamkele Baba wethu namandla wonke ngale ndlela eliyilo uNkulunkulu ongcwele, lisebenze ukuphila kwethu Jehova, ngegama elinamandla, igama leNkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. La sifunde khona-ke siqale kuverse 7, ukhulunywa nengilosi yaseFiladelfiya noma ukhulunywa nomfundisi webandla laseFiladelfiya. Iyaqinisekisa la inkosi uJesu ukuthi ubani lo okhulumayo. Kwakufanele le ngelosi uyicacele ukuthi ubani okhuluma njengamanje. Uthi nakho akushoyo ongcwele, ngobungcwele oqinisileyo, athi yena indlela neqiniso lokuphila. Ngisho igama lakhe uyiqiniso, onesihluthulelo sikaDavide, ovula kungavuli umuntu, novalayo kungavuli umuntu. Yabona ke lo ushilo lapha kulokhuza kuMateyu 10 ukuthi mesabeni lowo onamandla ukuthi athi esebulela afake esigogweni, ngoba unazo nezihluthulelo zasesigogweni. Mayise kuvulele esigogweni ngeke uvale, and mayise kuvalele ezulwini ngenxa yezono zakho ngeke uvule noma ngabe uyathanda. Ukhuluma lona njengamanje ongcwele noqiniseleyo nophethe ihluthulelo. Uyena ke lokhuluma nengelosi yaseFiladelfiya. Izwake ukuthi uthini. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongenakuvalwa umuntu, ngokuba unamandla amancane. Yena lo ngcwele umise umnyango ovuliwe awunakuvalwa umuntu. Mayise kuvulele izulu akekho ongalivala, and mayise kuvulele isihloko angeke usivale isihloko. Uthi ke la ngokuba unamandla amancane. Yazi kunabantu phakathi kwethu abazibona benamandla amancane. Bathi babezibheka ngokukholwa kwabo bazibona benamandla amancane. Umuntu ozaziyo ukuthi unamandla amancane ungcono kunomuntu oyishaya isifuba athi mina nabanye abantu. Ngoba lo iphakamisayo uzothuthiswa enokubuhlungu uzothuthiswa laphansi esikhogweni. Kodwa lo zithobayo njengalo zibonayo ukuthi unamandla amancane, nenkosi uJesu yafakaza ukuthi cha wena empeleni unamandla amancane. Ngalokho ke ngivula umnyango ongekuvalwa umuntu ngoba unamandla amancane. Uthi kanti waligcina izwi lami. Uthe unamandla amancane onjalo, into oyenzile nje yodwa, ugcina izwi lami. Ukuthi mina ngithe awugcinanga izwi lomunye umuntu. uNkulunkulu ufike akhulume bese uthola ukuthi kuzokhuluma omunye umuntu, abese umuntu ehlulwe ukugcina izwi likaNkulunkulu agcine izwi lomuntu. Wakhuluma uNkulunkulu kuAdam noEva ukuthi kungadliwa loya muthi ophakathi nendawo. uSathane wafika wakhuluma, umuntu kulamazwi amabili aphambanayo wagcina izwi likaSathane, kwangena ukufa. Abantu abaningi kubuhlungu ngoba bagcina izwi likaNkulunkulu, bagcina izwi labefundisi babo. Ababheka ukuthi lento ekhulunywa abefundisi babo iphambene nokusizwini. Manje inkosi uJesu ibheka ukuthi uyaligcina yini izwi layo, ayinandaba ukuthi uyaligcina izwi lomfundisi wakho. Mina ngicela ungaligcini lami izwi kodwa ugcine izwi elibhalwe la.
mogcine leli lizwe libhalwe la uqedile. Mina njalo noma ngangangilalela anginankinga nalokho. Kodwa uzoba nenkinga uma ungaligcini izwe libhalwe la. Ngoba wonke lamazwi aphefumulelwe uNkulunkulu. Alungele ukuqondisa nokusola nokuyala. Ngawuliphikanga igama la. Yabona ke igama lakhe liyiqiniso. Igama lakhe lingongcwele, oqinisileyo. Ngesikhathi uqamba amanga uphika igama lakhe. Wena uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Uthi inkosi uJesu inkosi yakho, kodwa uqamba amanga uphika igama lakhe. Ziningi indlela zokuphika igama lakhe. Indlela ohamba ngayo endleleni ohambisa kwenkosi uJesu, kodwa uzibiza ngalelo gama. Kanti uTimothy wesibili isahluko 2 verse 19 uthi isiqiniseko simi sinaloluphawu lokuthi inkosi iyabaza abangabayo nokuthi yilo nalo obiza igama layo. Yezwa ke, yilo nalo obiza igama layo makadede kukho konke ukungalungi. Hayi ukuthi mhlawumbe uzodeda nje engxunyane encane levumelana nayo ukuthi angayiyeka, kodwa yonke into embi uyadeda kuyona, uyasuka kuyona. Hayi nje ukuthi akayenzi, kodwa uyasuka kuyona. Ngamanye amazwi, hayi nje ukuthi angiphuzi, kodwa ngibonakala ngisotshwaleni. Ngoba omunye mhlamba ngayotshwala nathi kodwa ngiphuzi, bangazi ngiphuzi. Cha, uyadeda kukho konke okubi. Uyakubalela uyasuka kuleyo nto embi. Kungabi nephunga ngoba usaba uNkulunkulu. Uthi kawuliphikanga igama lami. Bheka ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesiko. Kepha beqamba amanga. Bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho, bazi ukuthi ngikuthandile. Khona ngabazishaya abaJuda. Khona nabazishaya abapostoli bengesiko. Laba bantu bayingozi. Bathunywa uSathane ukuzobhidliza ibandla likaNkulunkulu. Ngoba bafika njengabaJuda, njengabantwana bakaNkulunkulu inzalo kaAbraham. Bangene phakathi kwethu. Sicabange thina ukuthi sihamba sonke. Kanti no. Kukhona ozofuna ukudrive lenqola esihamba kuyona ngayo. Ufuna ukuzothatha lesi steering abese ayidukisa inqola esihamba ngayo. Bakhona abanjalo. Kodwa makabonge uNkulunkulu. Ngoba oqalile umsebenzi uzowufeza kuze kusuku lokubuya kwenkosi uJesu. Ngokuqhubeka lapha no verse 10. Kuthiwa ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami, nami ngiyakulonda ngehora lokulingwa. Liyakufikela ezweni lonke lokulinga bonke abakhilozwe. Nayi indaba ke sogcila kuyona. Kunalabo abantu abazibiza ngamaJuda. Kodwa lengelosi ibabonile. Ithi inkosi uJesu izobakhipha esinagogeni likaSathane. Labantu abazishaya amaJuda. Bebe bengesiko. Ngoba inkosi iyabazi abangabayo. Noma umuntu angalishaya iJuda, azishaye umntwana kaNkulunkulu, inkosi yazi ukuthi lo hayi akasiyena umntwana wami. Mina ngiyabaza abangamaba. Abami badeda kukho konke okungalungi. Abami ke la. Manje ke nami ke like la ngifikela ihora lokulinda. Belingaqonde mina kuphela kodwa beliqonde ibandla lonke. Sifikelwe umuntu oyishaya iJuda enkonzweni. Ebonakala ewumuntu ozokwenza imisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa into yokuqala mayifika ngiyakhumbula ukuthi ngiyezwa ukuthi ayaphela amandla ngokuthaka. Ngafika enkonzweni ngacela ubabshelembe ukuthi makashumayele ngoba ngiyezwa ukuthi ngithaka. Washumayela, intshumayela ishumayela yabe iqinisekisa lokho engabe nginakho empilweni yami ukuthi yini ekumele ngiyenze.
ngakwenza lokho ukuthi ngingene emkhosini ngoba uma ufunda kuMateyu 17 kuverse 21 uma ke ngifundela amaBhayibheli ke amasha njengamanje cishe na ku-NIV lokho lelo verse alikho amaBhayibheli amaningi alikho lelo verse balikhiphile uSathane ulikhiphile akalifuni mina sengaphephela ku-King James no-New King James ngoba wona amaBhayibheli anamavesi aseBhayibhelini ebengivesane ngwazi ethi inkosi uJesu lapho lolu hlobo lwedimoni aliphumi ngaphandle komkhuleko nokuzila ukudla kwasekungena idimoni enkonzweni kwasekubiza ukuthi umuntu makakhuleke azile ukudla ukuze liphume lelo dimoni ngabuyele emuva ngaqala ngangena inkosini ngingaka understand ukuthi kwenzakalani mangena angifone yena lo muntu ngoba ethanda ukungifonela mangifonela ngazi kanjani ngimxoxela indaba yabona into kuyikhuluma ungazi uyenziswa yini kanti uNkulunkulu ukhona lento afuna ukwembulela yona ngithi mina kuyena enkonzweni ke kwenzeka inkinga ngahlala eduze komuntu owumama lo mama uzithinta amabele ngizitshela mina ukuthi mhlawumbe uphethwe i-breast cancer ngi-understand ukuthi kwenzakalani ngibhizi necamera ngiyambona ubhizi angisazi noma ukhipha namadosha kwenzakalani ngi-understand ngadideka impela ukuthi akahlalisekile kahle lo mama enkonzweni emva kwalokho ngaba nombuzo ngapha kwavuka umbuzo kimi ngaphakathi ukuthi akathakathi yini lo mama thema kuphuma inkonzo lo mama wabuya wangitshela ubethakala wagcina ngalolo suku enkonzweni akaphindanga libhaka angiphindanga ngambona ngitshela lona ke manje efonini usethina kumina hayi phela bathakathi bakurenke phansi embusweni kaSathane ama-devil worship iwona lapha phezulu akwazi ukubhinqa abantu iwona namandla ama-devil worship kanti akazi ukuthi uyayicela leso sikhathi akakakliki kahle kodwa khona la kuyiwa khona abese avela isholo yena naye athi uyahlaselwa ebusuku athi uSathane ufikile emhlasela wathi makamuyise lo mfundisi uthi akazi lo mfundisi noma yini mina lo ngaqhubeka nomkhuleka ngekaphi ngakhuleka into engayiphawula mayisanda kufika ubehlala kuRoyal semva kwami mase ngiqala ukuba semkhulekweni usehlala le emuva nabantu abaphenduka ngaye engingazi ukuthi baphenduka ngayiphi indlela banyamalala enkonzweni kwacaca ukuthi khona ukushaya amanzi la ngase ngikhulekela ngithi inkosi ngicela umkhiphe lo muntu uma engaphumi ngicela ukuthi umdalule ngoba nginayo into engingayibamba ukuthi ngithi ngizomkhipha ngaliphi ebandleni uNkulunkulu wasenzela umusa wamdalula aphela amaqhinga kodwa nokho ayiphelanga impi isekhona sisabhekene nayo impi and izoba khona kuze kube usuku esoshiya ngalo mhlaba liyeza ke ihora lokulingwa and lithi iBhayibheli lizofikela wonke umuntu emhlabeni noma uyakholwa noma awukholwa noma ukholwa kancane noma ukholwa kakhulu yebo kuzwakala sengathi abakholwa kakhulu ibona balingwa kakhulu mina bengizothi ke ngcono usale usukholwa kakhulu ngoba vele noma ngaba kuthiwa ukholwa uzolingwa baningi abantu abangakholwa baneyinkinga ezinkulu kabi baningi abantu abakholwayo ubona ukukholwa kwabo ukuthi kantenga kodwa baneyinkinga sale usukholwa kakhulu ke mntaka baba
kuzokusiza lokho. Inkosi ke ikushilo ke lokho ukuthi njengoba kuzofika leli hora nje lokulingwa, vele ishilo inkosi ukuthi izilingo kumele zibe khona. Kodwa mhlawumbe ngingakafiki lapho, yona inkosi uJesu uqobo lwayo yabhajadiswa uJohane. Mayiqeda ukubhajadiswa, sizwa isiqala ukushumayela, ngazi ukuthi yashumayela kanye, yathi phendukani umbuso wezulu ususondele. Ithema emva kwalokho umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele, wamholela ehlane ukuba alime. Uholwa ngumoya ongcwele, umholela ukuthi iya lapha ehlane. And into ezokwenzeka lapha ehlane ukuthi makalime. Njengo-Abrahama naye okwathiwa makaphume ehlotsheni zakhe, naye ehlane akubanga mnandi, ehamba efuna indawo la kufanele abe kuyona. Mayifika ehlane inkosi uJesu, nginezithiphu ke manje mawulingwa ukuthi wenze njani. Ayiholelelwanga ehlane inkosi uJesu ukuthi ayiyokhuleka. Ayiholelelwanga ehlane inkosi uJesu mayizile ukudla. iBhayibheli lisitsho yaholelelwa ukuthi mayiyolingwa. Ileso sizathu sokuthi mayiholeleke ukuthi mayehlane. Kodwa into yafika yayenza ehlane inkosi uJesu, yakhetha ukuhlala noNkulunkulu, yakhetha ukuzila ukudla, yakhetha ukukhuleka. Ngani na? Ngoba amadimoni ayizoyihlasela. Kungenzeka ukuthi kuzofika lamadimoni ayengeke asuke kuyona, noma ayengeke azamiyeke engamuyisanga. Kodwa manje ngoba wayizila ukudla, waba ngumlilo, ehluleka. Kwaze kwafika yena uqobo lwakhe uSathane, naye wehluleka. And kwathi ngalezi zinto ezimbili ukuthi inkosi uJesu inqobe, kwathi ngumoya ongcwele osikhumbuza konke inkosi esifundise khona, nokuthi ilazi izwi likaNkulunkulu, ukuthi noma uSathane emphica ngezwi aliqonde, ukuthi noma esho kanje ethi hayi mana naku isicongweni manje, bese uziphonse phansi. Amahubo 91 verse 11 kulotshiwe ukuthi ngiyakuyala izingelosi zikuthwale ungeze waqhuzuka. Ethi inkosi uJesu futhi kulotshiwe ukuthi awukumlinga uJehova uNkulunkulu wakho. Bese uSathane athatha inkosi uJesu ayibeke noma ayise emzini ongcwele. Uyisakho ukumuzi? Usho ukuthi uSathane uyakwazi ukungena emzini ongcwele. Usho ukuthi uSathane uyakwazi ukungena phakathi kwethu noma sesingcwelisile. Uyakwazi ukuzosilinga sesingcwelisile. Uzombeka kulomuzi ukuthi amlingele khona ke manje. Yabona manje kulula ukuthi udideke, ngoba uzazi wena ukuthi ngisendaweni engcwele manje. Akukho konye kuzobe kuphinde kumthinta. Kodwa uSathane kwathi kunomhlangano ezulwini, wafika uSathane kulowo mhlangano, waze wabuza uNkulunkulu ukuthi Sathane uphuma encwadini kaJobe. Ngoba uSathane noma ngabe uthi usendaweni engcwele uzofika zokulinga. Alezi hora lokulinga enifikela wonke umuntu. Ulokhuza ku kuLuka 17 verse 1 noma sisavulana. Inkosi uJesu ukhuluma ngazi izidingo. Wayesethi kubafundi bakhe, kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso, kodwa maye kulowo ezivela ngaye. Kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaqwe entanyeni yakhe
alahlwe elwandle kunokuba akhubekise abe munye kulaba abancinyane. Xwayani nina, uma umfowenu ona mkhuze, noma ephenduka mthethelele, noma ekone kasikhombisa ngosuku abuyele kuwe kasikhombisa ethi ngiyaphenduka womthethelela. Izilingo kungeze kwenzeka ukuba zingabikho, and izilingo zizovela ngeindlela ezahlukahlukene. Zizovela ngisho nangabantu abathembile. uHana wathi ekhala inhliziyo yakhe ibuhlungu, uPhenina lapha emphekile lapha ekhaya engahlalisekile kahle ngoba ngenabantwana, egconwa edelelwa. Mathi uyafika uHana ethempelini, ufika nakhona ethempelini uyadelelwa, kuthiwa uphuzile. Kusho bani? Umpriest. Yabona ke lo muntu obumthembile uthi hayi yabona ke mase ngifike la ngizothola ukuthula, ngizozwa amazwi eza kahle. Sengisukile lapha empini, sengisukile lapha kubuhlungu khona. Uthi uyafika lapho uthi hayi cha, inhliziyo yami noma ngingena kule ndawo cha impela kumnandi, bese ufika uphoxeke. Kodwa waphikelela uHana, wathi hayi incekukazi yakho ayiphuzile, ngizothulula usizi lwami. Ngoba umuntu osizakalayo ngumuntu oyithobayo naseyimeni ezinzima. Ngokobuntu lo muntu wesifazane waseKhenana lapha ngabantu Mateyu 15, uma efika enkosini uJesu ezocela usizo, inkosi uJesu ithi no, isinkwa sabantwana kumele sinikezwe izinja. Ukuthi kuyacaca ukuthi inkosi uJesu ithi wena wesifazane waseKhenana oyinja, ube ngayi-interpreta ngaleyo ndlela. Usethi yena hayi nezinja ziyaxosha imvuthuluko evele esinkweni sabantwana. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uthi ngiyavuma ukuthi ngiyinja kulungile, mangithola usizo nje mina yilokho engikudingayo. Mhlaka baba, noma uhlangabezana nani, bengizothi mina yehla, bengizothi mina thoba, ngoba vele ihora lokulingwa liyeza. Njengoba liza nje ihora lokulingwa lifikela noma ubani, awazi ukuthi lizofika ngubani, awazi ukuthi lizofika kanjani. Nami lake la ngifikela, lingifikela ngabaholi. Uvele bonke angiyazi ke leyo ukuthi ngizoyibikela bani. Uyabona? Kodwa manje kufanele uzazi ukuthi ngikhonza uNkulunkulu. Mina ngizobikela uNkulunkulu nje kuphela. Ngizoya kuNkulunkulu, uyena uyakuyimela indaba yami. Ngoba izilingo ke zivela ngendlela ezahlukahlukene. Ziyavela nangamalunga omndeni. Izithi inkosi uJesu izitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Sithola uJosefa lapha evukelwa abafuwabo. Abafuwabo bayamkhaphela. Abafuwabo bamthumela kuphi? Ukuthi akaye ethunjweni noma akaye ezweni ngesizweni lakhe, ngoba bamthumela esizweni sakho, bamthengise kuma-Ishmael. Babecabanga ukuthi uzofa. Kanti kwakuyicebo likaNkulunkulu ukuthi kufezeke liyaphupho lakho uJosefa. Uyabona uSathane ngesikhathi esihlasela, ungabaleki, ungethuki, ungesabi, kunecebo likaNkulunkulu eqashe kulesi sililo. Kulokhu kuhlushwa kwakho kunecebo likaNkulunkulu eqashe lapho. Uyabona ngesikhathi uEva elingwa, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wayenecebo
ukuthi njengoba uSathane ingelosi ezulwini zalwa naye waze wangatholelwa indawo ezulwini waphonswa emhlabeni manje emhlabeni nakhona usefuna indawo kumuntu Eva wayemnqobile uSathane noAdam ngikholwa ukuthi uSathane wayezophutseka esikopweni ngaso leso sikhathi kodwa ngenxa ukuthi wahluleka uEva noAdam uSathane wathola indlela yokuthi ahlale kumuntu emhlabeni njengoba esahlala kubantu emhlabeni namanje uSathane ngikholwa ukuthi kwakuyicebo likaNkulunkulu kodwa futhi ngikholwa ukuthi nakulokho kwavela icebo likaNkulunkulu elomusa kaNkulunkulu ukuthi masiwubone mhlawumbe bese ngeke siwubone umusa kaNkulunkulu babengenzekanga lokho kodwa sesithola umusa kaNkulunkulu manje ukuthi okay wafika uAdam oqala waqala kwakhe umhlabathi kwafika umoya kaNkulunkulu umphefumulelo waphila umuntu wehluleka lo Adam oqala elithi iBhayibheli inkosi uJesu uAdam wesibili ngoba thina sonke sivele ngoAdam sonke sivele sonweni yikho inkosi uJesu kwabiza ukuthi mayifika uMaria akhulelwe ngomoya ongcwele ngoba kwakumele noAdam wesibili kufike umoya uzongena enyameni bese kuvele ukuphila nakulo kwafika umoya kwavela ukuphila njengalokhu uAdam oqala walingwa inyoka kanjalo nenkosi uJesu yalingwa lapha ehlane inyoka kodwa inkosi uJesu ngala yanqoba uAdam ewumuntu wehluleka lokhu kusitshela into esobala ukuthi umuntu ngokwakhe noma ngabe kungathiwa uphefumulelo uNkulunkulu umuntu ngokwakhe uyena uyehluleka kodwa kudingeka inkosi uJesu kumuntu ukuze umuntu anqobe mase kufike uNkulunkulu uqobo lwakhe wangena phakathi komuntu lapho ke umuntu enqoba khona engakangeni uNkulunkulu elithi iBhayibheli inkosi uJesu inhloko yebandla and uhlala kithi ngomoya wakhe ongcwele so ngamanye amazwi kumbiza ukuthi umuntu abe nomoya ongcwele ukuze inkosi uJesu ihlale kuyena ngoba inkosi uJesu mayingekho kuyena lo muntu lowo ufile ehamba lo muntu lowo uyona elithi iBhayibheli osenkosini uJesu akoni akwenzeki ukuthi one yilo Adam wesibili esidinga ukumgcina ngaphakathi kwethu ukuze singune ngoba mokwamdedela waphuma mokwamkhipha ngezono zakho usenkingeni lapha ke kuverse 10 kuthiwani ngokuba ulondile izwi lokubekezela kwami nami ke ngiyakulonda ngehora lokulingwa khulunywa la ngokuthi ulonde izwi lokubekezela kwami kusho ukuthi ukuze unqobe izinto obhekana nazo kumele kube nento oyenzayo kuqala ulonde izwi lokubekezela yabona uma uzobheka abantu abadlule ekulingweni sike sakhuluma ngoJoseph uJoseph ukulingwa kwakhe kumbize ukuthi alonde izwi lakhe uNkulunkulu ebekezela kumbize ukuthi makabekezela bese ejele abekezele ahlushwe kanjalo amanga abekezele alonde izwi likaNkulunkulu ebese inkosi uJesu ke nami ke ngiyakulonda ngosuku lokulingwa ukuthi kungenzeka uma uhluleke ukulonda izwi likaNkulunkulu uzithola ulingeka kalula nje uzithola ungena kalula elingweni hawu umangalo sengene esilungweni njalo sengonile njalo kwenzeke kanjani kanti mhlambe unamazwi ohluleke ukwalona amazwi okubekezela mhlambe uhlulwe ukubekezela abanye ke sebeze ba divorce behlulwa ukubekezela amadoda abo namakhosikazi abo babona ukuthi sengiyanquma mina indaba kanti inkosi uJesu ithi okuhlanganiswa uNkulunkulu mangehlukaniswa umuntu yikho imishado ihlanganiswa befundisi kodwa ama divorce ahlukaniswa yini abameli hayi mhlazana kuthiwa ya divorce angaze ngibone kuba neceremony
ukuthi hayi ke namhlanje ke sizodivorce osibanibani nosibanibani. Yeah. Mina mangathiwa ngishadisa umuntu ngamtshela nje ukuthi cha ke mhlanza lothi uyadivorce ngicela ubuyele kumina ungayi kummeli. Ngoba ushadiswa ngummeli. Uma ufuna ukudivorce hamba uyoshadiswa ummeli. Kube yinto engahlanganiswanga uNkulunkulu leyo. Ngoba ukuhlanganiswa uNkulunkulu akuhlukaniswa umuntu. Nawe umuntu akwazi ukuzihlukanisa nalowo muntu oshade naye. Noma ngaba inkinga engakanani kuwena. Linda izwi lokubekezela, londa izwi lokubekezela. Naye uNkulunkulu uzokulonda ngosuku lokulimba. Uzozithola unqoba ezilingweni. Omunye odivorceile uzozithola ukuthi mhlambe ubecabanga ukuthi mayise divorce la ngoba ezazi ukuthi uyakholwa. Hayi la izofika khona uzofika iphathe kahle. Zimxaka izinto angakwazi ukuyiphatha kahle. Kanti inkosi uJesu ayimlondanga ngoba ngeke unqobe ngokwakho. uAdam noEva behlule kanje ngoba inkosi uJesu ayengekho phakathi kwabo. Kwakudingeka lo Adam wesibili ahlale kumuntu. Ithi inkosi uJesu hlalani kimi nami kimi. Ikhona kokuzosiza ukuthi sinqobe ngosuku lokulingwa. Ngithena ke umuntu ulingwa ke nezihlobo zakhe. Jacob walingwa umfowabo emlwisa. uJobe unkosikazi wakhe wamlinga wathi hayi thuka lo uNkulunkulu akufe. noAdam walingwa ngumkakhe. Ulingeka nje uAdam esonweni nje ngomkakhe. Liyeza ihora lokulingwa enilifikela wonke umuntu. Okwakho nami ukulonda izwi lokubekezela. Ukuthi noma ngabe ukumezwini likaNkulunkulu kungibiza ukuthi mangingathandeki, kungibiza ukuthi mangibe nezitha, kulungile makuyintando yakho baba. Kwesinye isikhathi ke izilingo zivela ngabaholi. Uyazi umholi webandla izilingo zivele ngaye. Yikho lithi iBhayibheli kulokhuza ku Jeremiah 17 verse 7. Alekisiwe umuntu othemba lakhe kumuntu. Awuqalekisiwe lo muntu. Ngoba uma ubheka lapho kuMateyu 22 verse 15. Khona abaFarisi basuka becebisana ukuba bamhile ngezwi. Ezwa ke bacebisana manje ukuthi abamhile kanti bekungabefundisi phela abaFarisi. Kepha uJesu ebazi ukubi babo wathi bazenzisi ningilingelani na. Yazwa kulinga ukuthi iqhamukapi kuyaqhamuka nangalabantu laba esibathembile. Ngalaba bantu esibaholile. Ngoba nabo uSathane yabahlasela. Omunye uzothola ukuthi mhlawumbe behamba kahle kodwa ekuhlaseleni kwakhe akakwazanga ukuyithoba abonise noma alokhuze afuna ubuso bukaNkulunkulu azehlise mangafanele ashumayele ame ahlale phansi. Ngoba inkonzo yokuthoba elikhulu bazana nayilula. Kodwa befundisi bayathanda ukuthi babonakale bengamaqhawe. Bona kuabantu abangehluleki. Bona kuabantu abastrong nabanamandla. Kodwa inkosi uJesu la kule ngelosi ithi unamandla amancane. Kodwa befundisi bona bafuna ukubonakala bepowerful. And mabe ngasabonakala bepowerful abanye baze bayenyangeni. Ngoba nje bafuna uncona nje. Ngoba nje bafuna igama labo nje ukuthi ligqame laziwe. Kanti likaba negama efanele ligqame. Lo muntu noma likaNkulunkulu. Mina noma ngathiwa mangithotshiswe kulungile. Vele angilutho. uNkulunkulu makaphakame ngehle mina. Ngoba ayikho into engingayenza ngaphandle kwakhe. Ngidingana nje kuphela. Ake sizogcina lapho bazalwane. Ngicela siguqe sibhalame sengizokhuleka.
Baba thona amandla sabonga Nkosi ukusibonisa maqondana nokulekwa nokwazi Nkosi ukuthi umuntu onjani olondwayo ekhaya uma selifikile kodwa lokulingana kufikela wonke umuntu. Ngiyacela Nkosi usisize swabambe amazwi avela kuwe Nkosi ukuze Nkosi simnqobe izilingo zonke ngoba uthe onqobayo uyakumupha ukuthi adle emthini wophelo ngaphakathi. Thina Nkosi masibambisise lokho esinakho ukuze ngingabikho umuntu sami kumqhele wethu ngoba sihlangene nje la nemqhele yethu Nkosi usibekele yona kodwa uSathane ufuna ukusamuka lemqhele. Siyacela Nkosi usisize sikubambisise siwabambisise lamazwi njengoba Maria wabambisisa amazwi Nkosi akho kwazi kuba sidinini ozokumdala. Size nathi Nkosi sobambisise ukhulume Nkosi nasemva kwenkonzo empilweni zethu silondolozwe ngawo lamazwi. Sicela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu uJesu Kristu inkosi. Amen.